Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with them as a super stories, and namhlanje ke sikhuluma ke nge My Brother's Keeper nge storyline nge sikaDonga. Guys, My Brother's Keeper is trending number 1 laphana ke ku social media. Hayi bakithi asivesane sikhohlo nje ngendaba ke ka number 2 ngoba akuhlangani ngampela kule nyanga ke guys, asizwa lutho ngonkosazana ngaphandle ukuthi nje uzozama ngakho konke ke okusemandleni ukwenza ukuthi ke uDonga understand. Kodwa ke lo uDonga ufuna umfazi wedlozi ozoqoqa impahla ezinde, ozomhlonipha, ongazoya emsebenzini ngesikhathi esithize. Yabona nje namhlanje simbone igazi unkosazana ehamba ke ezama yabo eyake kukhathazile, eyomcela ukuthi amupha ama tips ukuthi how to keep indoda ke enjengoDonga. Guys, kunzima lokwangempela. Angazi guys ukuthi ke kwenzakalani ngoDonga, noma istress noma ke ushiswa imali, kodwa kule nyanga ke bathi ke uDonga akazophatheka kahle yabo. Le kuhlukana kwakhe noma lengxabano yakhe phakathi kwakhe nonkosazane izovela imphendula umuntu ke akade engasiyena. uDonga uzobe eyigroovist, ehamba nama slay queens, amosha imali, ethenga ama sport cars nje kuningi azobekwenza ke okuzogcina ke sekubeka ke i-relationship yakhe namakhosikazi akhe ke engcupheni. Bathi ke kodwa ke lento uDonga azobeyenza leya impilo azobe seyiphila yokuya emaphathini, yokusleya, yokuhamba nama-slay queen, emosha imali, it will end in tears. Ukenda in tears guys, I think ukuthi kusho ukuthi imali nayo ngenze kuzobe siphelile and ukhathazile, but uzobe ngasafuni ukuzwa lutho ke ngendaba kaDonga. Bathi uDonga will end up ke esevakashela ke amathuno okhwezi nothuthuka, and he will also ask forgiveness from ke umshengu, bese ecela ukuthi ke amukelwe back ke ekhaya. Ngicanga ukuthi guys bese kusile ke nasekhanda esingakwazi ukuthi ke le mali u13 million izobe sasekhona yini, njengoba ke esekhumbula nokuthi othuthuka banamathuna mele ahambe obavashele, khumbula nokuthi kufanele ke abuyisane ke nobaba wakhe ke umshengu. Imali izobusekhona mase sekubuya isidumbu sika Donga, imali ingasekho. Yena oshabalala guys, bazozwana impela, bavuselela ke ubudlelwane babo, bese ke bezaba ke nokuvusa ke ishaba snacks. Angazi ke guys ke kule storyline kade sisibuka kulezi insuku ukuthi ke indlela esiphele ngayo istoryline sika Donga nonkosazana iyona yini into wadu expectile wena leyo, obufisa ukumbona unkosazana esenomuzi wakhe sibehlala bonke nokhathazile, kuba nedrama nje, idrama lesithembu ke ehleze siyibona lapha ke kumna kwethu. Guys, that bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.